Mama ni apila wote. Yeah, usafi. Hawu lawe sokufaka phakathi. Faka phakathi. Oh mama, isifazela inkundla zokuxhumana mama. Siyabona live. Salaba. Aba unsikhona lokho ngidonsa ngabe ngingene. Ah, we mama. Yavuza lo. Hey lapha nami. Hawu. Hawu. Let's eat very simple then. Hey. Oh yeah. Ngisawuqhubeka. Hayi lusi. Hayi ngeke manje sizodlula khona manje ngeke. Yeah. Nayi manje. Asinayo imali. Mara lezinye izinto lezi lapha phakathi. khona kusele mu. Khona kuthule phakathi futhi. Hayi cabanga ukuthi nayithola ngani naphila. Ngiyaphila kodwa mama. Simfaka. Bani? Oh yeah yeah man. Wasonka saze. Sibo. Awubona lezi zinto lezi. Afaze khawu. Nakhulu kahle kawufuthela. Hello ya fine. Okay around this. Samba, Aniya. yapi? Abe. Ya, senze nafi. Oh ingena nakho. Nakho. Lo ngisho. Ngiyaphila baba. Kunjani lezo? Hawu yini? Oka, Umuntu wazona ngapha. awangitsonta na. Oka itabas. Hayi. Awu, Ayi nginomhlangano mina. awu. Mina ningifika ehleni ngisho khona. Manje. Kaphe kuyoshuta, phela niyashuta. Hayi lutho. Sengishithela umuntu ngisengisiza umuntu. Oh, Hayi ngoba ngisengiyiphosta esontweni. Ngiphosta lutho nasontweni. bakhulule lo poster. Awasho inkosana kamkhulu. Ah, Hlala khona la. ya, seka. Oh esekhaya. Ah uyabona ukuthi uNkulunkulu umusa kanjani? Ah, Unothando thina. Uvele nje akuhlanganise nabantu ongazi uyohlangana nabo. Ya, phakathi. Kwamakhelwane kodwa phela. Khona lokho phela. Nalokho. Vamos mane. Ayibona storm, ne? Ayibona imboti ngempela. Nami kumele athole award. Yeah. Yashaya kodwa cha Hayi yashayela. Abakithi. Ukuqhubeka, ukuqhubeka le. Ukuqhubeka ibebe. Phansi. Ayakuzwa yabona nje behleli mngani wami hayi konakele.
nangu mama udinga award of the year. Hayi mama hayi umama ngempela hayi mama Kaphile angibona sizokwazi umhlali. usho nje hayi ngeke mayisuke nesihlale futhi niyahlala Cause ilento yakhe nekhanda lithi. Kodwa ke simbeke hayi asizameni bazalwane ngoba phela ihlale ihlale umshubo ihlalo le ayikho ngazo mlenze oshuthi inkinga ikhanda lento ispinal sakhe ngisebose kanjani. Angithi uyaphuka nje. Phela nje 2 minutes ehleli kanje. Kanti ile phakeme mhlambe yiplayer ke le protect ikhanda. levikela ikhanda Lena uyabona zoso futhi nenyawo vele ziphansi vele. Mude. Khona ngikhishile yazi ngaphezela bona ingane kanje kodwa ibanga nje leni kwazi ukumpala le ngasihlala ngempela nje yabona lena iyakwazi umkhava le mama nje namapano thimbanga Ukuthi noma inyakaza ngawo. ngoba i-spinal cord asilokho spinal cord asebenza Sitwisted. yabo manje yabona kubuka ke lana ke bona ngathi ngavele ngena kanjani Angisho yabo ispinal sakhe siyonke. Angisho yabo yazi yini spinal mama ngiyazi umntwana shoko ugogodla gogo utheka sabona sisi angisho bona umkhuphulile ukuthi akakhulumi nje. hayi ngenkulunkulu uzolenzisa noma ukuthi awukuthi ungisendele uyichezo noma usenescreenshot sakho ngicabanga le msebenzi njani mfethu yabona uthi amasambe nawo nje yabo hambe na kodwa lokho ufuna ukuchaza so ehleli ubekuya ngawo bekuthi akambe ngapho ubafu ekwenza ividiyo yeah mfethu awushaya vele qawo yeah ukuthi sizoyiveza ufikile uzasona kodwa manje ayilokho ivale ngoba bakhona abantu khona umuntu owashona lana yazi naye ukuthi ngicela umuntu waseThekwini naye ukuthi sengiqala shaya ana ibanga uqale sanibonani bafowethu sesifikile ekhaya njengoba nibona bafethu bade ngilethe i-chair nezinye zezinto ezokudla nemali bafowethu so into ekhona njengamanje into eshayayo usisi bakhala nge-spinal cord ukuthi angazi sitshelile kanjani so kudingala kahle kahle sithole i-wheelchair nekhanda njengoba emude akwazi yabo liyakapakela la ngaphandle so akwazi ukuthi ahlale kahle so siyacela kakhulu mhlambe mama ngiyakusaba ukucela mina yabo so ngiyacela ningisiza mhlambe kutholakala enye i-wheelchair le ezoba nekhanda yabo nezinto kanjalo lena ezoba lena ezokwazi ukuthi imkhavela iphinde futhi imfaka amabhande la isuke nomcamelo ngoba nala isuke ikhandeliwe impolo zakho ukuthi imsondeze ngoba ukhona engingambona ku TikTok obekhubazeka okanjena nje bamfaka yona ucomfortable kakhulu kuyona so kulena nje so nje kusami sibonga nje kakhulu amandla asewenze umama siyabonga kakhulu ngenza kodwa mama yes unakhunjana ngithi uyawulandela uMaskandi uMafikizo leyamazi uyena ke mama ngifakela imali ngifakela imali so ngathenga ukudla lokhu kwasekusala ke esalayo
nomunye usisi wafaka imali so ngithe ngizofike ngimnikeze noma ngoba ezinye impahla siyiphethe la so shuthi kuzoba 2000 so ngicabanga ukuthi mhlambe uqhubeke mhlambe ekuthengeni impahla mhlambe nokunye mhlambe okungashoda mhlambe usungabhekelela ngalokho mawami yeah ngiyabonga kakhulu nkosami ngiyabonga nakumafika izolo ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusisa aniphakamise ngokuza nje nizongisiza sengihluphekile iminyaka lo muntu una 22 years kule nyanga nje okiqalo uthi 22 years ngoSeptember 16 yo yabona mama uNkulunkulu mkhulu deserve award mama award of the year yo mama osiyomama le kezo 22 years ingane ehleli nje kanje 22 years befisa nje ukuthi ngani uyadla mfowethu kodwa ufuna izinto ezizothanga ngoba nalo uphuthu njengoba ngicelile impuphu siyamphekela silwenze ngathi liyoma ngathi uzokwenza amasi namasi siyamenzela wona wadle into angakwazi ukudla obeef kanje ilokhu imasithenga ivosi siyalikhipha phakathi icubuzi shuthi nje kube ngiyawuthola nomshini ngeligayi uyakwazi kodwa ukudla agwini inkinga yakhe ila umphimbo wakhe awulingane nowabanye uthe ubancane ufuna into ezokwehla angithi akakwazi ukuhlafuna manje ufuna into azoyifaka emlonyeni ayinambe ithi hayi ngicabanga yena uyadla mfowethu akaphili ngapharisha shayekile kodwa shayekile kabanga mina mama mfuni kama mina ngicela nje ukuyibongela yeah ngimphilise foundation ngicela ukuyibongela nje nkosami kuzo ukuthi esheshe ngamukele mase indaba yeSekings House sesefana ukuthi ke isise South Africa yonke ngoba vele mina ngumuntu ongakaziwa kakhulu kodwa nje ngibonga kakhulu Kings House ukuthi esheshe ngamukele khona konke lokho asekwenzile ngiphinde ngibonge futhi nakubhuti mafika izolo mfethu uNkulunkulu akubusise lokho okwenzile ngiyabanga kakhulu nabo bonke ke abavamsuke ukulelela Imphilise Foundation nkosami ngithi nje ngibonga kakhulu enganza kwethu uzoso ngicela uNkulunkulu nje aqhubeke ambeke amgcina aqhubeke futhi amupha amandla ngiyafisa ukuthi nangelela ngikwazi ngibambesane naye sibe into eyodwa mina naye ngisho nakuphi lapha mhlawumbe athi ngibiza khona nami ngihamba ngifika khona nami ngifike ngifaka lokho engakufaka njengeMphilise Foundation ngiyabonga kana wethu man umama mina ngize kunakhula ngasiko mama yeso ukusikwa mfethu ngase ngithena ngisasiza umuntu mama yabo ngoba khona umunye umuze bengusiza lapha so ngathoka kakhulu so ngayeka ngoba angangibacela imali basizakala ngaba yabo nje manje ngizokwakha indlu kubona yabo so ngayeka ke yabo ngathi ngisasiza umuntu kodwa ngathi mangibuka isithombe sikamfowethu ayingasikwa mama ngathi angikwazi ukudlula into isimo esikanje angikwazi ngisho ngathiwa ngiphila impilo enjani mfethu angikwazi ukudlula bokuyabuka phandle nkosami uyabona yabo so ngathi mfethu angikwazi ngempela ukudlula isimo esikanjena ngisibona yabo so nami ngizokhiphe ngangithe yimina futhi ngizomthengela yabo kodwa seqhamuka abantu basebangisiza yabo but nje bafethu akezizamba mfethu ukubuyisa ubuntu emhlabeni awukwazi ukudlula into ebuhlungu kanje unemali bafethu uvela udlule nje kuphela evideo noma isithombeni udlule mfethu nje kanjalo bafethu ngiyazi umuntu kulesikhathi samanje seyicabangela yedwa kodwa bafethu asibuyiseni le nto ukuthina abantu abamnyama bafethu singaya kude kakhulu bafethu sibambisane ngiyabonga Kings House siyabonga kakhulu mama bengaze ngangena na Facebook ngezwe sengifonelwa zingane zingitshethi uyatrenda ku Facebook mangitshela ukuthi uKings House usenikelile ukuthi uzoyithenga yedwa i-wheelchair ngani hayi siyabonga kakhulu ngakhala kakhulu ngajabula nazi impahla ikhona nempahla bakithi lo umusisi ifridge angithi nalo ngcono yazi ebengisabela lona yazi ebengisaba ngithi mhlawumbe ninalo yabo nangisiza bakwethu nangamapampers into engihlupha ngempela mina bengingazi bengizowathenga cabanga ngoba ngiwathengile bengiwathengele omunye yabo nje kumele ngiwashiye eshowe ngishiye naseGingindlovu
ngabe ngathini ukube ngazi manje kuyabe ngazi umthadini Hayi, ngoba ngisengathi angenze ilist awafakanga into yazokuthi ngingafakanga ingobe ngazi ngizozakhona vele ngizowathola bezofika nekhadbook ikhadbook ngoba njobe kanje uyabona ngosuku uyawuthatha u3 uyawuthi angithi uyadla sizowathengisela uyenza yonke into ayabona inkinga mawami siyabonga ngicabanga ukuthi usungayivala mfethu Sunday